Masithokoze magumba omhlaba. Obengelayo uDr Sithole phansi la Mnambithi. Siyake ngizweke ukuthi hhayi iy'nyanga zi-advertise yini lezi zanamhlanje ziya-advertise-a, ukuthi iqiniso-ke vele lelo, iy'nyanga zi-advertise. Kodwa masenze nje sisuke sizama ukuveza amandla esinawo esiphathiswe wona ukuthi sikwazi ukuthi futhi sinisize, futhi nawe ngiyaye ngisho ukuthi mina umuza kimi, qala uphahla kuqala lapha emsamo, u-check-e ukuthi abantu abadala bayavuma yini ukuthi uze kimi. Yebo, usungibone ey'nkundleni zokuxhumana, phahla phela kuqala u-check-e ukuthi abantu abadala bayavuma yini ukuthi uze kimina uzothola usizo. Abanye bazobuza ukuthi Sithole yini le oyiphethe manje le oyivezayo? Leli ibhodlela leli engilithake mina, okuphakathi la kuthakwe yimi ngikususe phansi, la esilekelela khona abantu abathi iy'nhlanhla zabo zithule azisebenzi, amadlozi athwetshuliwe ekhaya, khona othwele siyacindezeleka. Ngidila nje naleyo nto leyo, ngisiza labo bantu labo ngenkani. Uma kuwukuthi khona othwele ekhaya, niyaswela khona othwele or niyazi khona othwele into zenu zimile azenzeki, ngishayele ngikunikeze nansi into, noma ufike nenkukhu emhlophe kimi, senze i-ritual ethile, ucebe ngenkani, ucebe ngenkani ukuthi khona othwele noma khona wenzani, anginandaba. Nje ulibona nje le bhodlela liyimibala emibili kanje, imfihlo yami ukuthi ngilenze kanjani, imfihlo yami ukuthi ngilenze kanjani. Nanti nje le mibala emibili, nanti awubheke. Mpande ezomuthi zisababaza shuqula, mpande ezomuthi zisababaza shuqula, hawu madoda.